ufake iveni ufake perfume uvela unuka ikhwapha ikhona ngoba you are fighting things of the spirit, the flesh. Spiritual things need spiritual attention. Labafowethu abayenyangeni abazenzi ukuthi abanalo lolwazi nalemfihlo engikunikeza yona. May you take advantage of which that I'm teaching you. Uphumelana ukuthi ikhazam zokuqoba akuzona ezenyama anayi imali kodwa ngomlomo wami khona amazophila. Now I can create it through speaking life. Bazalwana omlomeni wethu siphethe inkemba, omlomeni wethu siphethe ikhiya, omlomeni wethu siphethe ama-promotion. We declare things and they come to existence. Shout glory if you believe. Shout power if you believe. Life in the spirit. Uzizwe keyboard. Uze umsindo kamfundisi kodwa ungaliyizizwe. Ngoba ikhulumizwe kodwa ngirase kuwena ngoba usenyameni. The keyboard uzoyizwa but izwi uzophuma empty. Ngoba izwi lidinga abakumoya. Amen. I was in the spirit. There's what elder. Abesethi on the day of the Lord. Kulungula kanandaba nezolo lakho. Unendaba ukuthi wenzani namhlanje. Moving forward. It is the only devil, parents, devil only okhuluma izolo. By the way, ungalisabi izolo lakho. Yona uyiphone egudlu unqoba uSathane. Methi uyisifele, uthi awuqinisile bengifebe impela. Kodwa into engenzani bela amandla kaloNkulunkulu ongamfuneki. Awubizwa ungayela. uSathane akatheka ngeke ayizolo. Athi usa-athenga isonto kunje nokunje. Uthi kahle umbona ngesontweni kusho ukuthi mina nawe asazwana. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyangisebenzisa ngoba ungakhulumi kanje ngingakaye esontweni. Uma uthi ngifebelana ngisesontweni kusho ukuthi ngempela uNkulunkulu uyangisebenza. Ngoba that is why usukhuluma ukuthi ngifunana esontweni. Okusho ngempela uNkulunkulu uzaphuma kubona umuntu uzaphuma ngakuThixo. Izolo bengisisifebe kodwa namhlanje ubone esontweni ngoba God is at work. Izolo lakho yona uyiphona fanele umtshele uSathane. Angithi nayo ukhumbuza into kanje yenzizona. Why nenza khuluma esisithe? Uyabona ukuthi uyakhona. Kahle ulisiphuthi siwenza la right manje. So ukhumbuza izolo. Manje nakuxoxana ngalezolo leli. Uthi into uyabona bakusesonto nje yingoba ngempela uNkulunkulu uyakuhlula and angisabuyeli kwena Sathane. Ngizoya enkonzweni ngigane kodwa ngiyaya. Ngoba inhloso yami uyeke ukusuka kuwe and the fact ukuthi uyayikhuluma ukuthi kuyasebenza. Khona bazalwa akakwabo uSathane akayi-attack into emileyo. Yingakho sithi isiZulu inja ikhokho ukuthi ubone ikhokho ikenzenjani. Yes, cabanga ukuthi onganazo izitha wena. Kwazi ukuthi uqala wekhona oyenzayo. Abantu bayakhuluma kunabantu abakwazi kangcono wena uza kunabantu abakwazi ukudlula wena. Nxa ukuthi impilo yakhe yaphambili. Nobody cared about you. But the moment you started to sort out your life, that went on. You're started to Ubay khuluma ngoba niyabona uNkulunkulu uyakusebenza. Usuphathela buhlungu but bayithanda njengoba nikhuluma nje okusho ngempela God is at work. Some time is up.